Sithanda ukubingelela abalandeli be-channel Sichaza Nami igama lami ngoHlengi Wesibongo Wambotho-ke ingane zakwethu ngithi nje ake ngiqhamuke nezindaba nje la ey'phuthumayo ukuthi kule namba ebekade ngitholakala kuyona kunomuntu owenza i-sim swap ngenamba yami. Ngase ngifonela ka-Vodacom ngabacela ukuthi abangivalele, bahluleka ngazi ngaliphi u-Vodacom ukuthi uhluleke ukungivalela inamba umuntu uma enza i-sim swap ngayo. Into engiyibonile bekushiwo ukuthi kunomuntu oyenzayo kungena ama-O_T_P, kungena ama-O_T_P waze kushuthi wagcina eseze wayishintshela kephi ka-Cell C. Ngaleyo ndlela uma uyifonela le namba ukufuna ukuthi umsendele imali ngo-cash send, aphinde futhi athi isendele esitolo. Ningakwenzi-ke lokho ngoba into ekhona ukuthi uzoniqola ngenamba yami. Mina ngikusendela i-akhawunti yami, ama-akhawunti ami ashoyo noma ngikusendela i-akhawunti eshoyo ukuthi cha imina lona. Mase ngiphinda futhi ngiyabuyela kuwena mase usendile ngisho ukuthi imina lo. Uma kanjalo uyifonela ethi yenza u-cash send, ungakwenzi lokho. Ngicela ukuthi ningakwenzi lokho ngoba le nto ayenzayo angimazi ukuthi ebantwini bebonke emhlabeni nanokuthi nje ngokudala kwakhe yena uvele waqoka uHlengiwe nje uthe mayebuka nje wabona ukuthi nangu uHlengiwe uyena impela nje abantu bebonke angazi ukuthi yazi angazi ukuthi ngizothini. Kodwa ngicela ukuthi ningasendi imali, ningayisendi imali kulona, ningenzi manifonela nje makuthiwa send cash send uyenze ey'tolo, ningakwenzi lokho. Uyithathile inamba yami isebenzela yena, kodwa kuyena uma kuwukuthi le nto ayenza kumina yinhle kuyena iyamjabulisa. Ngithi nakumina uma kukuhle lokhu akwenzayo ngami, mayathi kuhle uthe mayengibuka nje wabona ukuthi hhayi le nto mayenza kule ntombazane kuzoba kuhle. Nakumina ngithi akube kuhle kuwena. Uyezwa yini? Ngiyacela ukuthi nina nonke nje umhlaba wonke jikelele abantu engeke ngikhulume nabo ngicela ukuthi kokhokho bezi bakhe nakuNkulunkulu nasey'ngilosini zakhe, uNkulunkulu angisukumisele abantu bakubo esigodini sosizi nasemajele angikhulumele nabo abantu bakubo. Angicabangi ukuthi into engiqala ukuyenza-ke le. Angisukumisele abantu bakubo ey'godini zosizi nasemajele bazongilandela lo mphefumulo kanje ngoba awufunakali emhlabeni. Abantu abakanje abafunakali. Awukwazi ukwenza into ekanje. Ziningi izinto abengazenza ukuthi engaze acabange ukuzothi uzoqola abantu. Futhi ngifisa ngathi ngakhuluma kube kuningi ongase kwenzeke noma ongase kumehlele ngoba le nto adlala ngayo udlala ngomdlalo obheda kakhulu. Ubheda kakhulu umdlalo adlala ngawo. Kodwa ngicabanga ukuthi nina-ke enginiqwashisayo ukuthi musani ukusenda o-cash send, ingabenzi o-cash send, inamba yami itshontshwe umuntu. Uma umfonela kuba umuntu wesilisa, mina uma ungifonela kuba yimina nje engikhulumayo noma kukhulume ingane. Kwesinye isikhathi akuvamisileke. Kodwa-ke nje angitholakali nje inamba isebenziswa uyena. Nami ngifonile ngathi ake ngifone ngithi ngifuna umbotho. Ngamfonela uyasho ukuthi musa usukhuluma kakhulu umbuza into ey'ningi ngoba uyabona ukuthi le namba lena akusiyona eyakhe akakhululeki uma umfonela. Ngiyacela ukuthi ningayifoneli, manifonela makwenzekile nayifonela, ngiyacela nje ukuthi ningayisendi imali. Njengamanje angitholakali ndawo, khona imizamo-ke engizozama ukuthi ngiyenze ezama uzozama ukuthi iqondise ilungise le nto efanele ngiyilungise. Ngaleyo ndlela ey'ngane zakwethu ngicela ukuthi nje ningasho ukuthi yimina. Mina ngikusendela i-akhawunti eqondene nami e-trace-ekayo ukuthi cha yimi lona. Niyezwa yini? Yimina lo. Wena-ke obona ukuthi fanele uthathe le namba uyisebenzise. Ngane yakwethu, hhayi mfana kithi uma kuwukuthi umfana, ngane yakwethu udlale kabi, udlale ngendlela e-wrong. Akwenziwa kanje. Le nto esiyenzayo akukona ukuthi siyenza ngokuhlakanipha noma sifuna silambile ey'swini sifuna ukudla. Ukusiza abantu lapha. Mina ngisuke ngenzela ukusiza abantu. Kwesinye isikhathi angibakhokhisi kwakubakhokhisa. Njengoba ufuna imali wena, hhayi kulungile ngane yakwethu ifune. Uma ikujabulisa leyo nto oyenzayo, uma uy'thi yinhle kakhulu, kulungile akube kuhle njalo. Kodwa esizukulweni sakho kuwe qobo lwakho, thula ubheke uzobona ukuthi uzokwenzakalani. Ngiyabonga.